Hello. Sawubona ngemfethu, ukhuluma ngeBob lana ngemeneja ngebusi. Ngisacela ukukhuluma nebusi. Bani? Ngimina ngemeneja ngeyena. Ufunani? Busi ngenikezela mina ngenamba ukuthi ngefonela ngeyena ngekhuluma ngenaye ngemashift ngoba mina ngesetha ngeyena ngemashift. Yewazi lemon. Ufuna ngimina ngexoxa ngebusi ngitshela mina ngemfethu. Okay, hayi. Ungangixoshi zalo. Okay. Boss. Hello? Manje uthini? Uyeza namhlanje? Just. Okay. Ngizoshiya umnyango uvuleleke. Ungangqongqozi uvelele nje. Okay. All right. Okay, bye-bye. Private number. Private number, hello? Yo, Lashijis. Sena seZimbabwe wena manje. Sukhuluma ilanguage eqondile awusakwiti. Hayi ngemina ngeBob, mina ngeBob mfethu. Yona mhlathweni wazokwenza islima la uyazi. Hlwana nentombi yami. Phela angikhulumela ishedi mina mfethu. Umbheyahle mina wamaphumulelo singakhuluma into oyithanda la mina umbheyahle mina mfethu okuhlaza ubuchopho nje manje. Manje ngikhulumela urabish mina ngizafika manje la uhlala khona. Zakuba manje ucula ngoba ucula unoyana kinyaka. Ngikhulumela ishedi mina ngeke. Yewe nomkhaya kwazokusabisa yazi. Ngisabi. Uthi ukhuluma nobani kanjalo mfethu? Ukhuluma naye. Bazokuswela ke mina mfethu yangizwa. Bafuna bengihlonipha futhi ngoba mina ngiyakondla wena. Imini wandla ufuna ubengihlonipha ucabanga lamagross ahlale efika nawo velaphi. Ucabanga lokugwayo ohlala ubhema i20 la hlale buya nawo nsuku zonke velaphi. Mina ngiyakondla ngiyakubhemisa ngiyakondla. Ngikhulumela urabish mina. Wena zawuthi ngikubaye. Imina. Hayi sorry sala sathi ushintshe iCraven A-Manifest Vicent. Okay senzo nje njalo kodwa ungaphinde umfonele ungikhulumele urabish mina zabe ngiyaphela ukungondla. Hayi sala ungaya ukuswanza sondele noKhisimusi sala. Okay sala. Ahot. Masisilima. Rich nigga, won't you? And your nigga can't